Again coming le yokuthi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Umuntu angayibuza ukukhuluma kanjani ukudla kwesiboshwa? Hawu kunomlomo kanjani? Mawufika ejele nomuntu omaziyo ungamthathi njengomuntu omaziyo. Ngoba impilo yasejele isuke isinemfihlo zakhona. Uma ngithi ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Ejele kunendlala enkulu. Uzothi indlala yenziwa amasibomu ngoba ukudla kwejele kuyakalwa kunokuthiwa i-ration. Okusho ukuthi udla isikhala esingakanani ekuseni. Udla isikhala esingakanani emini. Udla isikhala esingakanani ntambama. Kwamanye amajele kudliwa kawu-2. Ukudla kwasekuseni kubhanqe nokwasemini bese kuthi kwasemini sekuyikona okubizwa ukuthi ukudla okulala. Now ekuseni u2 slice nedoko elincane ngishilo ngathi lincane eplatini ngathi sting senkukhu. Ushukela angazi ngoba uzokuthiwe nje hasha. Angazi ukuthi ngathi isiboshwa sidle 20 gram kashukela edokweni nasetiyeni. Kodwa lapha ngicabanga ukuthi lo 20 gram kusuke kuyispoon. Ngicabanga ukuthi bawu splitter phakathi. Mhlambe kube half of 10 gram ngapha edokweni, half of 10 gram ngapha etiyeni ngoba azizwakali into yasejele ushukela. Nelikhona nedoko idoko lakhona ipackage azizwakali. Now kukuncane kunjalo ukudla kwasejele. Sisuke ngaphandle sidla ngithi mhlambe nasedokisini ubudla ukudla okungconywana cishe kube ngconywana kwezinye intokisi ubudla ukudla okungconywana so bukwazi mhlambe ukubamba bamba so ufike ejele la ukudla kwakho nokuphela kusesolimini so the more ufila indlala iboshwa ke ezingcolile ziyakwazi ukubona itarget yazo. The more ufila indlala is the more uvula ama opportunities abantu abasuke becothela iziboshwa ukulala nazo. Uzofika kubona ukuthi uyadla usafika awunelanga athi hayi mfethu udlana nakho ukudla. Uthi na hawu ubhuti nathi ayikhululeka ni right dlana. Ziyakubona lezi ziboshwa ngeze zikuthiphisa. Nazo isabuthi izoba nenkinga. Uma kwenzekile wathola isiboshwa sakuthiphisa sathi wathi uyabheka sathi isiboshwa sathi ungakuthathi unenhlanhla. Ukuthathe ukudla kwesiboshwa. Ukudle. Uyazi ukuthi lapha uqala kwakho ukudla kwesiboshwa. Asikho isiboshwa sokukhuluma bathiwa isiboshwa nesiboshwa sibheka ithi class. Kusho ukuthi awusikhulumele esinye isiboshwa. Noma bathiwa basenzani benzani kuso ubheka ithikithi lakho. So ukudla kwesiboshwa. Nasemini siphinde into efanayo. Ukudla kwesiboshwa. Nantambama siphinde into efanayo. Uzothi omunye house ona bese siphila ngani. Lo muntu uyisophile lento kade ayilokho nje ayeyenza and unabantu abayenza nabo lento nabo baye team abenza nabo lento. Now ebusuku athi umuntu mfethu awuze la. Uyeza kuyena. Athi ungwaphi usho kunendawo usho. Athi hayi ke no mfethu ngithi angizokutshela ukuthi namhlanje awuzukulala lapha engubeni zakho. Uzolala la. Uthi wena hawu hayi kanjani brother. Athi hayi mngani wami angidlala bedonsi ibayonet yakho umuntu eyibeka la. Bayonet kumese. It's either ukhipha okap noma ukhiphani eyibeka la. Athi mngani wami udla ukudla kwami ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma akekho umuntu ongayazi leyo nto leyo. Kuya kube laba abantu abangokuhlina sikenje kuthiwa zibonda. Uthi uyombika esibondeni noma inabiza isibonda nazi ibonda engotsotsi. Phela kusuke omunye umuntu oboshiwe naye lowo onemkhuba yakhe nje obumnyama naye. Athi ayilenzizwa idla ukudla kwami ekseni yadla ukudla kwami mina ngisho naye bengingacelanga athi mina ngutshela ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. So ubunge ukudla kwami ungasona ngizonginikana. Leyo nto leyo itrap iboshwa etrepana ngayo vele ulambile. Obulambile. Wasudla ukudla kwakho sekubhanqe nokudla komunye umuntu mhlambe kwacishe kwathi thini sesiswini. Now noma yini ayidemandayo kuwena uzoyenza ngoba
ukwazile ukuthi ungakwazi ukuyibamba, wabona iplate lokudla li-precious, walingisa kunendoda eBhayibhelini okuthiwa walingisa u-Esau, umfobo kaJakobe, ukuthi wathi ebuye ekuzingeleni efica umfowabo ephekile, wathi mfowethu awungiphakele kokwakho kubomvana, abathi uyamncisha athi ngiphakele mfowethu ngilambile. Walona uma uthi ngiyakuphakela ukudla kwami, kusho ukuthi wena uzonikela ngobuzibulo bakho, kuzoba yimi izibulo. Now ifocus ka-Esau yaba sekudleni, wathi bekuyini ubuzibulo kuthathe, engazi ukuthi uzo-accounta ngobuzibulo bakho nini later on. Same applies nje ngisho-ke nasejele ukuthi ufocus eplatini ekudleni komuntu, usufocusile eplatini ekudleni komuntu, ukhohlwa ukuthi lekho nje ukudla kwesisu ubungayibamba ngeke ufe. Bakhona abanye abakudla ukuncane kunjalo bayaphila ngokuthi awufundisiwe ukudla kwesiboshwa. Ntambama isiboshwa sikubize phansi komdiyadiya, mawugoloza sidonsa umesa. Nezinye iboshwa zisifakaza ukuthi udla ukudla komuntu noma sibangisa umsindo, hamba lapha ya. Urayipheke ngaleyo ndlela, endoda ekwenza isex ngenxa ukuthi awukwazanga ukubamba isisu sakho nje ubhanqa umgogodla nekhona isisu sakho ubhanqa umgogodla, no angeke ngize ngikudla ukudla, ngiyabonga bhuti uyidle kokudlayo, lamba kodwa ngeke uzufe. Sayasethi indlala iyabulala ejele, yes iyabulala ngokuthi phela ulamba kuze ukuthi goqo, kodwa yidla ukudla ophakelwe khona okuyiration yakho khona uzokwazi ukubheka ithikithi lakho. And maye kwakwenza kanye umuntu wakuthola to week nakusasa uzothi kusenakho ukudla, ngenxa ukuthi ubone ngathi akenzanga lutho kuwena, ifocus yakhe sekudleni. Ngithe uzofana no-Esau owanikela ngobuzibulo bakhe, ugcinikela ngobuzibulo bakho and kodwa sekumkhuba wakho, ugcine isizulu esakusiyinhlamba, ugcine isifebe sejele. Ngani? Ngoba ubheke kakhulu ini ukudla, ucabangela isisu kunokucabangela isithunzi sakho nempilo yakho. Yileyo nto kozathiwa ukudla kwesiboshwa kuyakhuluma. Ungayidli into enikezwa isiboshwa ejele ngoba awazi ukuthi sizoshona into ukudla kwaso kuyakhuluma. Ulahlekelwe idignity, ulahlekelwe i-self esteem, ugcine ejele uphenduka umahosha wakhona ngenxa nje yocezu lwesinkwa, into efana nalezo. Well, enye into angikusho lokhu, mhlambe kodwa ngizokhulumela mina and angizama ukuzenza muhle ngoba phela mawushaya indlwabo usuku ngaphansi kwengubo zakho ungabonwa umuntu, usukulela umisa amanqolo. Into esiyibonile ejele, angikusho unembezamo omhlophe ngaphakathi, angizama ukuzenza ngcwele nokuzenza muhle. Uyazi into engaqale ngayibulala kuqala engqondweni yami, ngabulala ama-feelings la ekhanda. Angangakubulala ukuthi ngiyindoda, ngayitshela ukuthi njengamanje ngibhekene nesigwebo, akunamfazi ejele, akunantombi ejele, ama-females maye khona ejele anihlangani. Kuyeke ukuthi phela nasejele kuke kuthengwe i-sex, but indaba yangenye ilanga leyo kumaphoyisa asejele or uyithenge kuwo ama-females aziboshwa kwenziwe yonto smuggling, it's for another day. Askis ngo-experience yami akaze ngayishaya indlobo ejele, kodwa izibuko lalingishaya ejele because phela sasibuye sibuke nama-move lapho Emmanuel uzizwe nawe ukuthi hayi khona hayi ube on ngale ndlela ubona ukuthi hayi man naku ukubhema ibhema, mhlambe ngokuthi azange indlwabo ngayifaka emqondweni wami, azange futhi ngayibona ngiyishana ngelinye ilanga. Bengikholwa kakhulu kimi ngisenza ubugebengu lapho ngasabenza ubugebengu, bengikholwa kakhulu kumina. Into eyangenza ukuthi ngingayitholi ngishaya indlwabo ngoba nayo nje yenye ihabit abake bathi ba healthy ngani basuke sichaphaza bathi i-healthy and i-safe then i-sex. Once le nto wayetshela yona indlwabu ke into abantu abashaya indlwabu into experience ngaba nayo nabo, le nto igcina ifana nesifo kumuntu oshaya indlwabu ngoba phela ukuthi ulela nje umuntu uyishaya indlwabu uyitshentulele futhi omunye uyakubonda ulele uvathatha nje ishito wagubuzela kanje wamisa amanqolo
ubona sekuyindolwane yodwa ephakeme ngapha ubona ukuthi wenzela wena ngapha uyitshenta awuboni usually awuhlala ungabona umuntu enyakaza amayisha endlwabo ngisho ngathi une experience enjani ejele ke bakhona abashaya endlwabo futhi umuntu angenandaba wathi uyishaya emashidini akhe uzohamba futhi awasha yena ilokwana ingubo zakhe kodwa kubangela isicwaca kubantu. Just imagine sesivukile ngakusasa xoxa amahlaya kanjani asifani angeke ngithathe serious ngikwazi ushaya endlwabo and kimi kungayihloniphi lokho nokungahloniphisi abantu besilisa uma ubukwenza bekumele mhlawumbe ukwenze le singakuboni le yaka sikuboni ke cha kodwa nje kuyinto enzima kakhulu ukuthi wena ushaya nendlwabo la siyakubuka mhlawumbe mina kwakuyiqhatsha into enzi ngingayishaya endlwabo bengiqhatsha kakhulu and phela ngangeke ngaba ligunya sengikholwa ngangiveleke ngina understanding ngencane ngeBhayibheli ukuthi into esuke ithinta indlwabo wrong biblically wrong kanjani bengithi ngifuna ukukhotha le scripture but ngiyasilibala ukhona omnye ubaba eBhayibhelini owayenonkosikazi umfowabo beshonile unkosikazi umfowabo engasenayo lokhona engasenayo indoda bamkhomanda ukuthi angene kumfazi khona kamfowabo wangena kuyena lithi iBhayibheli wayethi masezochama achamele ngaphandle lithi uNkulunkulu wambulala wele ke inkambiso zobuKristu izona ezangishape ngaba shaped ngokuthi indazi zingamahlazanyana ngizesabe kakhulu but lokho mhlawumbe umuntu ubekuthukele buka ama movie abhedayo ebusuku uyibuke mhlawumbe uzolala vele automatically imvelo izoresponda ushawe izibuko but ekushayeni kwendlabo no I was not part of it khona into engifuna ukukhuluma ngayo leyo ukuthi abanye abantu bathi iyafihlwa le nto eSodom ejele. You can't tell me ukuthi into eSodom iyafihlwa ejele silala la ake ngikhulume ngaseclassini esikoleni kune passage phakathi nendawo kune row elela ngale kune row elela ngapha uma ngabe kwenziwa isex amathuba angeke ngithi aslim awekho ukuthi ungeze ukuthi labantu abala benze sex la angithi abanye kuma 28 bagcina sebe enjoy lento le umuntu useyitshele virgin ungumfazi ngapha lono indoda uyakwenza iculture yabo le ukungcola yinto vele aba rooted kuyo so yenza bayamenza ngapha awuhlala ungamuzwa ulele ngapha ipassage mhlawumbe lingango 1 cm enyawo yesu labantu benza isex ngapha le nto i-trauma iyakutraumatize uphila naye isikhathi eside ulokhu uphila phakathi kuthi madodana ngiyophuma nini ngishiye lento nabe ngesuka ama 28 khona abantu ejele abagangile abangawushaya ngisho umthetho nje abaphila ngawo le nto leya. Can you imagine ukuthi kunabafana ejele abadayisa umzimba kunabafana ejele abadayisa umzimba umuthi uyakhuluma naye umuntu athi ngenzela i-cosmetics athi umuntu ngenzela ukuthi ngidle ejele hayi angifuni ukungena indaba zami mawuthi uyafika nginda ngevisiteni uthi ubheka intombi yakhe athana nayo uma wengane zakhe hawu bafethu engabe uthini lo sisimaye ngeze ukuthi lo muntu lo ejelwe intombi uthola umuntu futhi yakabona ihlazo kule nto leyo babanjwe usually kuqali ngisafika ejele bebeshawa abantu abenza lokho but khambe wamaphoyisa ejwayela nje lento le isifirst isiboshwa mina baba ngiyadonsa la visit la ngiyadonsa la ngibanga ngidonsa iminyama ngakhe angina visit angikwazi ukuhlala ngingayenzi lento uzongithengela insipho angifuni ukugeza le sunlight ejele elikhona umchitha ngane enukayo uzongithengela into zokucoba iphoyisa lithi hayi lento athi baba akaze ngize ngisuke le ngizolala nesiboshwa la e-office sisuke silapha endlini zethu abasihlala khona ukuthi khona isiboshwa ehlule ukubheka ithicket laso sifuna ukubhekana nathi ngizothi ngisuka nje bengigila isimanga kuleli jele bayaza amaphoyisa vele siye khona lapha isiboshwa afreeze ancibikale nje into eveli mangazi ukuthi hawo lo mkhuba sevele bawumukela nje kanjalo but ke usukuzothini ijele akusikhona ekhaya ubhana into eziningi ehlukahlukene eshaqisayo eyithusa lokhu kwangempela
So ke kuyenzeka uzwe abantu benza isex ejele